Right. South Africa, impumalanga intshonalanga iningizimu sanibingelela. Sabingelela ngomanyazi into ngamanzi okukhasikhasi ukubasiya kwesulu umqongo ofide vele ikhanda itshantshha iphuma esendeni. Wangishiya ngisemncangesa ngilokotha. Awu madoda umanyazi into ngamanzi okukhasikhasi ukubaziya kwezulu yolo ndoda. Madoda sibuyile-ke funa manje siphethe udokotela Slongosi. Ngiyacabanga ukuthi udokotela uthi nomkhumbula kule video engaphezulu. Dr. Slongosi indoda esilande phansi kwamhlaba lingana. Dokotela bingelela abantu bawo. Ngibingelele iSouth Africa yonke ngendawo ngokuhlukahlukana kwazo phansi la siwa khona komhlaba yalengana njalo uzofika phansi koGoli ukhuphuke njalo uzofika phansi eThekwini ngibingelele zonke lezo zindawo ko-Eastern Cape zonke nje indawo umSouth Africa yonke sanibingelela. Cha dokotela siyenze video ngaphezulu la kwe-MD Media kodwa kufike kwasala ukuthi siqala si-introduce udokotela kubantu oba sibone ukuthi indoda enesibindi nendoda eyimelayo into yayo. Qala udokotela ubani udokotela? uDr Slongosi Gumede indoda ethwase kakhulu le komhlaba yalingana eminyaka mhlambe emihlanu futhi ngiyanga ngazi noma idiploma noma imasters lezo sikhuluma ngayo. PhD. Yeah ukhuluma nje ukuthi ufuna ukulapha ufunda. Qeqeshwa lapho kuphela iminyaka uphendula usale. Edlozini lapha sibhizi ke sibamba insimbi ishisa umuntu ulandwe ehlathini kwenziwa njalo izinto ezinjalo kanjalo nembizi. uDr Slongosi unesikole eMbazwane isikole esikhulu la ngikhishelwa khona la endaweni yasobanjeni phansi ebhangeni la Ntsonzeni yakhona ngiyatholakala futhi ngoba badinga usizo hayi impela ukhona. Right. No siyakuzwa udokotela uthwase iminyaka edlulile kwemine udokotela impela oqualified ozenza izinto. So njengodokotela osuka kwamhlaba yalengana kwakhubalo Ndwi wegcekeni osho ukuthi ziyabuya ngempela njengoba sibona nabantu bayibonela ukuthi ziyakhala la kodwa kuningi sisalo ukukhuluma ngakho. Dokotela wami umbuzo nje abantu bengakayifaki imibuzo yabo bangiyafisa ukuthi nabantu abazobuka le video la ngaphansi kwi-comment section bafaka ama-comment wabo babuza abafuna ukukubuza nombono wakhe umuntu afisa ukufaka awufaka umbono wakhe uvumelekile kodwa hayi inhlamba siyabonga enhlambeni. Dokotela wami umbuzo nanku uthi njengoba usuhlala iminyaka emingaka uthi ufundiswa ngokulapha abantu nokuphilisa abantu ngumbe imithi nani. Ikuphi udokotela athena sho mawusufika ezandleni zakhe alenzeki iphutha uyakugaranta lokho? Mina akukho engakwenzi. Akukho engakwenzi uyabona singabhala ukuthi ukhwaya. Singabhala ukuthi ukhwaya sisiyophuma ngale akukho engakwenzi. Ngiqeqeshwa indoda yamadoda indoda yangempela. Kuningi engikwazi ukukwenza kuningi ngoba singasibale nezinto engathi zihevanyana. Into ezigubhu ngoba ngikhuluma nje nazi enye indoda ifikile lana yazoyilanda ezinye zegubhu ngasala ngase ngikhanda lezo ngoba zibhizi iqhubeka nazo isebenza ayikho into engayenzi. Icala nalo ngithanda kakhulu icala le ayikho into engithanda njengento eyicala ngisho ukuthi uyalazi icala ukuthi ulenzile kodwa nje ufike ungitshela ukuthi hayi leli cala ngiyalazi ngilenzile ungafiki uqamba manga ungafiki futhi kimi ungitshela ukuthi wena hayi nginecala lodwa kade akhona amanye wafihlayo fanele ukhuluma iqiniso icala seliguqula silishaya silibone ngaleni icala noma ngabe kuthi ulandelwa ngabantu abantu bakuzonda bakunyanya baloku bebhizi bagijimisa ngezagila nangento eyimese nangani nezikhali zonke abantu bekufuna phansi ufile siyakwazi ukubahlakaza bonke lamuntu sihlakaza into lezitha. Sho manje dokotela uchaza ukuthi umuntu ozazi ukuthi unecala manje ulenzini noma akalenzanga kodwa onento eyicala akasondele kuwena. Yabona leli engithanda kakhulu leli icala wazi kahle ukuthi ulenze leli nofakazi. Hayi ikhona imagic ekhona lapha eyenzakalayo uvela ufike uphume phambili enkantolo. Uyasenza njani edokotela? Asithini umuntu onecala manje uyakufuna msho la khona uxakekile awuvela umningi namba zakho ahlale kuwe. Hayi singamshiyi ngaphandle nonezithe eziningi abafuna ukumbulala kuze nazo ihlakazeke. Hayi nayi ke ni number ka Dr. Gumede Slongosi. 0799 96 17 60. Ngiyacela umuntu uma kungukuthi ngempela uyalidinga usizo angithinte kule number umuntu angangifonela ngoba nakhe eqonda ukudlala nomuntu abhazo akufona umuntu ngempela onenkinga serious ngempela umuntu osenkingeni kuze naye umuntu azosizwa. No anizwile eSouth Africa udokotela useyisholo ukuthi mawuzazi unecala nokuthubulela umuntu kodwa asipromote abantu abadlungulayo la. Kodwa mawuzazi unecala ufuna ukuphunywa kulo inombolo za dokotela useyibiziwe udokotela inombolo zakhe
utholakala eMthunzini, eMpangeni nale kwaMhlabelingana eMbazwana. Thank you. Peace.